Izolo mfethu. Eyi, laze labheda usuku lami izolo mfethu. Cabanga mfethu ngithi ngiyande answer mangithi bakutshela konje ukuthi ngashela ingane mfethu. Enye ingane nje isiqubu nje. Hayi kwazi ungitshela ukuthi washela Hayi ingane. shuthi usiyandle ngimtshelile. Eh wena mfethu ingane mfethu. Eh ingane mfethu. Yinhle nje yangane mfethu. Uthini umuntu ube clean kanje? Yangishaya ngensimbi ingane mfethu. Shaya ngensimbi. Ingishaya ngensimbi mfethu izolo. Uyahleka ngoba Hayi usefikile ukuthi ya sure mfethu. Uyathanda uvela ukusineka engawusinekani. Madoda cishe ngafuqwa kanjani impama yona. Hey mfethu ziningi inkinga lemnyango. Oh kumnandi nasibafethu. Wena unayo intombi usine kani? Hey lo vela akasineke noma into engasinekisi. Ngafuseki nani asina fuseki. Awu mfethu. Thula. Siyakwamukela-ke la endaweni yethu. Ngiyabonga. Wasiza-ke ngawathola ehlangene wonke lamantombazane arelaxile nje ahleli akazi nokuthi ngidlule ebunzimeni obunjani ngithathelwe indoda ngibhekile. Siphila kanjani mekutheni? Siphila kanjani? Thulani nonke la, thulani nonke la. Sibhizi la niyasineka kumnandi. Khuluma. Lalela, lalela. Le ngane le ixoxa ngihleli noLindo laphayana izolo ubhizi uLindo uyathi Bafana bami, hey lo mjitha lo. Umjitha lona mfethu lento enza mfethu yenza mfethu ithekeni. Mina ngiyahlekana nje kodwa lento yenza ukuthi ithekeni. Angizathe mfethu ithekeni kanjalo. Yazi ngizofaka nje ama 3 yazi fanele sesimqondise manje. Yazi uyangithatha ngona umjitha. Ungitshela ithekeni. Sahamba ngobheka amagenge. Ngikusafa ngwakho manje. Angisazazi ngithanda baba kwanjabulo nongojalo. Mama ngisazi mama khona mfana ngimbonile isigqozi pink ngiyamthabo yena. Eyo ngiyamthanda la mfana. Manje la abanye abanginakile angisazi ngenze njani manje. Hey ngeke. Kodwa fanele ngigcine ngikhethile isicelo. Yo, hayi sengifike ngihambe. Yabo nje mfethu uLindo uyangikhetha kodwa still ngiyamthanda. Eyi iyaze yangikhetha intombazane yonke into eyenzile yo. Sanibonani guys. Sive ngihlale nale. Na uney'nkinga yini futhi? Abama guys yazi into efuna ngixoxele yabo manje. Labafana bawu-two ngoJama noNjabulo angazi fanele ngikhethe bani. Kodwa manje khona futhi lo ngimthanda ngempela manje isigqozi pink ngisanda. Basanakela mngani. Kwa manje futhi labo u-two abasanginakile angazi kanjani. Ngeke uze ukwazi ukuqhubeka nomuntu ongamniki isikhathi sakho. Yabo Mane manje uthathe lo musho ongamazi. futhi manje lo musha yo ngiyabukela engimthandayo ngiyamthanda. Noma nje ngisanda kumbona kodwa nje yo ayikhona lokho. La abanye sabanginakile manje angazi ngenze njani. Thanda yena ke. Uyena right. Mina nje ngisacasukile le ntombazane. Inhliziyo ayiphakelwa girl. Wena nje lona uthi ingafiki le ntwazane engimoshelile isikhathi sakho. Hayi-ke bandla mina meyafika kumina ngeke ngikwazi. Ngisazama nami Ngifuna la, ngisahlanganisa. angifuni nala ngibheke. Yabo nje indaba yongabi nentombi. Yabo intombi futhi. Ntwana yami. Yini baba hlala emgaqweni izini manje baba. Uyago. Sengifana nohlanya mfethu angazi ngenze njani mfethu. Hlanya. Mfethu hey. Wathi ungihleka nje wena ntwana. Abantwana sabo wale kudlala inkinga sabo. Manje kudakwa la sabo. Sokuma sabo lokudakwa kudlala inkinga zami kona le. Yabo manje fukuhlonisa wonke umuntu ojolayo manje. Hey. Futhi ngivele ngenze the one by one. Babuze uma babafundiswa ukuthi kuyajola. Ley'ngane ayifundisekile. He, ziyajola. Hayi ngeke. Hey, zongazi le. Once upon a time. Hey. Wale khona manje nje angizwa mfethu angizwa manje mfethu. Khona mina mfethu ubambo lwami manje mfethu lapha kubo babambe isicelo. Kodwa ngcono ngoba sekuyaqeda ukubhala. Manje mfethu kubo babambe isicelo. Kodwa ngcono ngoba sekuyaqeda ukubhala. Ma mfethu kunalona Phela usungibhadela lezo. Adluleke lapho wena sithini ngawe? Sithini ngawe? Izinto. Wena usahambi nazo. Sasokhethelana yini manje? Ngafike ngibukane nawe lapha ekhaya ulebele usuzulele kuze kuse. Ngiphinde futhi ngizohamba nawe nasemgaqweni. Ngiyasuza mina. Asikhuluma ngeqiniso awusoze nawe. Le ndoda uyamazi uyabazanika yini ungibiza ngoluya? Phela ubaba wakho uZulu ya. Ngifunde igama. Siphena. Ngihlangane nazo ngane zonje. Besikhona umjitho osijwayele kabi sihlangane naye. Iyalima yona. Hayi ngeke bandla. Ngimuke Yebo. Si, makhamba sendaba ehleli bese ehlese ngesinathi kusini mfethu. Hayi mina ngiqale ekhaya ke mfethu. Bengifuna ukugeza kuba manje ngisengangcola mfana. Mfana yami ngikutshele mfethu. Yabo izolo mate bengihleli la futhi nale ngane izolo. Umhla ngigijana ngempama. Ngathi nahleka kuqala ngikutshela mfethu. Ngama ingane yangicika mina mate. Aqala ngiphika mate. Iyasuka manje ngishayisa ngomuntu. Ngasiye mate ntombazane lesi. Kodwa ngitshela ngathi isilima. Ayikhona. Ane bheja mfethu. Yazi ntwana. Bengicabanga yazi sikudlala sodlala amakhadi. Vele nobe siqonyo ikhona into siqonyo ifikile lapha kaMax. Uyifake imali lapha. Asamsoyidlala ntwana. Vele nginayo imali encane ephakethini. Ntombazane mfethu izolo angikutshelanga kambe. Ngibonile ukuthi ngiyangacabanga. Ngiyakuzwa mfethu, eyi yabona nami ngiyacabanga ukuthi ngibheke mfethu. Ngicabanga ngobheke ngoba mfethu. Zikhipha ngajula nje mfethu. Ngicabanga basijulile mfethu. Funa kuba sijulile. Hayi bafethu, asikhona eminye amantombazane engihlangene nawo. Amakhamisa. Angikuzwa ukhuluma futhi. Amakhamisa. Ya, Lana ukephi? Lentwana izwakala uthini? Mfethu khona amanye amantombazane awu-3. Awukhuphulizwa ngikuzwa. Khuluma ntwana ngikuzwa. Mfethu kodwa la mantombazane awu-3. Akade ekhuluma ukuthi ethena ayobuyelana nomakhamisa. Khona phela. Amakhamisa mfethu, amakhamisa. Yamazi mengene. Izitsha, ayi izitsha. Sami, izitsha singoshanga, sami. Sani manje, ngiwashisa izitsha. Papa shengameka washo asambe mfethu inqondo. Ngahlala ngedwa amajita kanti aqhamuki. Ahabuka amodela amajita mfethu hoyibo. Yabona abantu abashaya izolo lengane. Bani bathi madoda nginiyayo. Endaweni. Lana endaweni mfethu asibi sodwa. Asibi sodwa manje sibona abantu abasiqalayo sihlala sihlala endaweni yodwa sonke majita. Na abanye abafikayo yabo. Buka lokhu kuqothekile. Usende. Bengevele ungakhamisi. Ntwana ntwana yini manje? Phola down mfethu. Majita. Njengoba sisonke la. Bese saza namagama ethu sonke ukuthi noba ubani fika la endaweni yethu. Mfethu uba igama. Mina mfethu ngu-Ayana. Angikuzwa futhi. U-Ayana. Uba mfethu. Mina mfethu kulinto. Sure mfethu ngiyakwazi. Uba ubaba tshela phela abantu abangakwazi la. Mfethu. Mina Mfethu. Bani? Bani? Mfethu. Bani? Awufuni le plaza baba. Mfethu. Makhambi lo baba. Mfethu. Makhambi. Mfethu. Uri. Mfethu. Mfethu. Abafethu ngiyabonga amagama bafethu mhlawumbe sihlangane yabo. Ngoba ngishawana isikhathi bafethu yabo. Sobe sibona manje takukwazana sure eh. Awu ya. Usibizelana. Siphelele bethini? Akwazi. Ya, mfethu ngiyaphila ninjani? Ngiyacela mfethu, ngiyacela. Ngiyacela noma yini, noma ngathiwa ngikhosa umhlabathi ngizokwenza. Noma yini mfethu, ngiyacela, ngiyakuthanda mfethu, ngiyacela. Noma yini? Noma yini. Azini mafethu. Mfethu. Yazi lento mfethu isiphathe kahle yabo. Akuze ngingayisho ukuthi angiyisho futhi buka la. Ngiyacela. Ngaze aguqe. Still ngisalokhu into eyodwa mfethu ngikuthanda. Ngiyacela sizame, ngiyacela. Amafilimi azongena endleleni. Ngiyacela. Nahluleka. Ngani kwamanje? Mfethu. Yazena mina ngihambe ngisho isikhathi sami futhi. Ke mngani ulibhala kanjani iphepha lakho lokugcina namhlanje? Hayi mngane wami ngilibhalile nje. Hayi khona lokhu nje kunzimana yo. Hayi bo, mama ushaya imbuzo ngohluleka hayi bo. Hayi bandla kona enye ngiyishayile kodwa ayingeke. Yo, hayi ngeke, hayi. Yebo. Siyaphila. Bakhuluma nawe. Eh, mngani mfethu ngizokubona. Alright. Sawubona. Laphi? Hayi mina bangibiza uRicky. Bakubiza. Bangibiza uPamela. Alalisi igama. Mfethu into ade ngifuna ukukhuluma nawe mfethu. Hawu siyagagana. Ngifuna ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Manje wena uthini ngalokho? Hayi yabo safanele ngicabangisise lo ngizokutshela kahle.